Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ukuba uchofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Njengoba ubona-ke evidweni yakho isengaphandle kwenkantolo enkulu la eThekwini. Wena-ke obungazange ulithole ithuba lokuthi uze la enkantolo sithe iKhaya TV ake just likwenzela ama-highlights nje sithathe lapha nalapha sikukhombise nje ukuthi bekwenzakalani. Awubukeke lama video alandelayo. Phansi yena ngizile phansi. Phansi. Phansi yena ngizile phansi. Phansi. Phansi mubiza phansi. Phansi. Phansi khala phansi. Phansi. Yeah, wow. Yeah. MK, Tiango Mshanazi,
Mama